ngenkosi uJesu. Angibingelela egameni likaJesu. Ngiyabonga ithuba lokuma. Ngibonga kakhulu mphathi ohlelo babusikhakhana. Ngiyabingelela omama bakhona. Ngiyabingelela omama bakhona. Ngiyabingelela omama bakhona. Ya befuna basho njalo. Bangashayise ngathi bavuma. Ngibingelela abantu abasha bonke. Abadala nama-teenagers. Yes. Siyabonga kakhulu lithuba uNkulunkulu asihlelele lona lokuthi sibe lapha sibuke izwi likaNkulunkulu. Amen. Sibuke izwi likaNkulunkulu. Isihloko enginikezwe sona sithi Umbhapathiso. Bese ngisandisa-ke mina sithi Umbhapathiso womuntu okholwayo. Umbhapathiso womuntu okholwayo. Amen. Umbhapathiso womuntu onjani? Hayi ongakholwa kodwa okholwayo. Ngoba ukwazi ukubhaphathisa umuntu engakholwa. Noma kuyenzeka kwezindawo kodwa la ebadleni akwenzeki. Akabhaphathiswa umuntu engakholwa, bhaphathiswa umuntu okholwayo. Ngizokhuluma ngalokho-ke. Ngiyacela-ke ukuthi uma ngizokhuluma ngalokho ungiphi indlebe, unginikeze indlebe yokulalela. Ngibingelela abafowethu abanye mhlambe bakhona esingajwayele ukuthi sibe nabo. Siyababingelela egameni lenkosi uJesu. Siyajabula kakhulu ukuthi sibe nabo namhlanje enkonzweni yabantu abasha. Konzo yabantu abasha. Ngiyayithanda-ke lento yenkonzo yabantu abasha ngoba nami ngake ngabamusha impela. Ubusha enganginabuciciyeli. Yezwakala lo ngakho mthukulu. Ubusha enganginabo wakunjani? Ya, ngiciciyeli. Kodwa yes. Kuhle-ke ngibonga ukuthi-ke nibe nomuntu owake wabamusha. Wasezophatha umsebenzi kaNkulunkulu. Ngashumayela ngimusha ngaganiwe, ngashadile. Shumayela-ke ngimusha. Ngase ngiyaganwa-ke, ngashada intokazi yabadlanga ngamandla eNqondo. Ngiyazi abanye abazi ukuthi unkosikazi waphi, owaseNqondo. La ungakhona. Uzalwa-ke kwaNkosi. Sashada. Sinabantwana ababili engibaziyo-ke abakhona omunye. Haleluya. Umshayi wogugu. Haleluya. Angidlulele kulesihloko bese engicela sisibuke bazalwane. Umbhapathiso womuntu okholwayo. Umbhapathiso nje womuntu okholwayo. Ake ngichaze-ke bazalwane ukuthi uma umuntu ekholwa kanjani. Umuntu okholwayo
lokungena enkolweni kanje. Umuntu uyashunyayezwa ukuqala lokho, uyashunyayezwa abone isono sakhe noma abone icala lakhe lokuthi kufanele ukuthi ngikholwe egameni likaJesu ukuze ngisindiswe ngoJesu osindisayo. Number 2 walapho ke ngoba lithi izwi lenkosi uJesu singena ngaye ezulwini, ngamanye amazwi uyisango lokungena, uyisango lokungena uJesu ezulwini. Mofuna nje ukuya ezulwini, yamukela uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yakho. Angiyazi enye indlela, kodwa ilena nje engiyaziyo yokuthi umuntu uyasindiswa ngoJesu. Lithi-ke izwi likaNkulunkulu asindiswe abe sefumana into ebizwa kuthiwa yihlelo, okusho ukuthi umuntu uyangena ngoJesu, angene maqeda afumane lethiwa yihlelo. Mayesengale ehlelweni uyasindiswa afumane lento kuthiwa ukuphila okuphakade, lento kuthiwa ukuphila okuphakade. Lonto itholakala uJesu, yenzeka futhi ngoJesu kuphela, yenzeka ukuthi umuntu amamukele uJesu. Uma ufunda incwadi yabaseRoma cishe isahluko sika 10 mangaphasanga, isahluko sika 10 mangaphasanga, lapho lithi izwi likaNkulunkulu umuntu ukholwa ngenhliziyo, kholwa ngenhliziyo. Bese kuthi number 2 akhona mayise kholwa ngenhliziyo ngomlomo, bese uyavuma ngomlomo, bese uyavuma ukuthi uJesu uyamamukela. Yezwa la ilowo muntu ke ilowo muntu obanjwa lesihloko, ofanelwe lesihloko, lapho sithi umbhapathiso womuntu okholwayo. Bengakhona nabanye abantu abangakholwa ngendlela abangakholwa ngayo, kodwa okungesikho lokhu esikufunda ezwini likaNkulunkulu, ongesikho lokhu esikufunda noma esikucaphuna emazwini evangeli nasencwadini zabapostoli. Amen. Umbhapathiso ke umuntu okholwayo. Yini indaba umuntu uma esekholwa abhapathiswe? Yini indaba umuntu ukuthi uma esekholwa abhapathiswe, futhi abhapathiswe emanzini amaningi? Uma ke ngichaze intwana nje engicela ukuyichaza. Uma thina sibhapathiswe umuntu la ebandleni ngokwezwi likaNkulunkulu uyacwiliswa emanzini amaningi, uyacwiliswa afakwe emanzini amaningi kuze ushone nje ikhanda lingabonakali. Ngamanye amazwi umzimba ungabonakali, ngoba usuke kubizwa kuthiwa usuke ebhapathiswa, usuke ebhapathiswa, bhapathiswa ngani? Ngamanzi amaningi. Futhi ke uma kuchazwa indaba yombhapathiso bazalwane, kuukumbelwa. Lento kuthiwa umbhapathiso ukumbelwa kanye noKristu. Ngamanye amazwi uma umuntu ebhapathiswa usuke enje umuntu ofakwa, othi esehambile emhlabeni bese kumbiwa ithuna. Ngithi siyezwa sonke siyazi ukuthi uma umuntu esefile uyangcwatshwa kuphi? Ethuneni.
kwenziwe ini ambelwe kumphiwo umgodi ushone phansi abese uyafaka emgodini ebese yaqhitshwa bese yafaka emgodini bese yaqhitshwa iBhayibheli libizwa kuthiwa ukumbelwa kanye noKristu ukumbelwa kanye noKristu noma emfuziselweni wokuthi naye uJesu wabhaphathizwa emanzini amaningi naye uJesu wabhaphathizwa emanzini amaningi amen uzokhumbula izwi mhlambe sizofika kulona lolosu elithi uJesu waya kuJohane wathi ngibhaphathise wenqaba uJohane wangafuni kodwa wamtshela wathi vuma uze kugcwaliseke ukulunga wabe siyamfaka emanzini kwathi masemfakile emanzini ngesikhathi uJesu ebhaphathizwa kwavuleka izulu kwezakala izwi lithi lona ndodana yami ngithokozile ngaye yezwa so ke noma imuphi umuntu osekholwa noma okholwayo amacala Nkosi yami njengoba kufana lo fona sengikhumbula ukuthi kufanele ngibuyele kuyena angabuyela kuyena haleluya ngixolisela mthimkhulu fona vese kuphulu uthi ngiyaxolisa kakhulu ngizobuyela kuyena yezwakala lona yezwakala wonke umuntu ke okholwayo kufanele abhaphathizwe wonke umuntu okholwayo kufanele abhaphathizwe emanzini amaningi khona ekhuluma la kudelana ekhuluma ngombhaphathiso wathi umbhaphathiso ehlukene kathathu wathi umbhaphathiso ehlukene kathathu khona ukubhaphathiswa ngamanzi amaningi kuze kugcwaliseke ukulunga mawusukhona one okwesibili wasiyakhuluma ngombhaphathiso lapho umuntu ebhaphathiswa ngamandla kamoya ongcwele number 2 ebhaphathiswa ngamandla kamoya ongcwele njengebandla likamoya thina siyakomela kakhulu ukuthi umuntu okholwayo abhaphathiswe ngamandla kamoya ongcwele bhaphathiswe ngombhaphathiso wamanzi phinda abhaphathiswe ngombhaphathiso wamandla kamoya ongcwele waphinda wathutelana khona ukubhaphathiswa ngeyinhlupheko khona ukubhaphathiswa ngeyinhlupheko ake ngichaze lokho ake ngichaze kancane yini ukubhaphathiswa ngeyinhlupheko ukubhaphathiswa ngeyinhlupheko kuwukuthi uhlupheke ungene kulento yokuhlushwa yayizwa ungene kulento yokuhlushwa nizokhumbula ukuthi ngithi ngichaze nje mthimkhululeke nizokhumbula ukuthi abapostoli bangena kulonto kanti noJesu wedlula kuyona bese kuthi ke kungenzeka kubaprofeti bangena kuyona abanye bangangena akusibona bonke abaprofeti abahluphekayo kodwa uJesu wedlule enhluphekweni njengoba wayeshawa njengoba wayelinyazwa njengoba wayedelelwa yezwa la okusho ukuthi wangena uJesu enhluphekweni number 2 abapostoli bona bangena nabo futhi enhluphekweni ngoba
Abapostoli sithola ukuthi ngokomlando abanye babulawa abapostoli. Omunye wabo ubani uJakobe, omunye wabo uJohane. uJohane omloke noma ubhale isambulo. Wangena kuleyo nto yeyinhlupheko. Okusho ukuthi babebhabhatisiwe ngeyinhlupheko. Akuyazi lonto ukuyibalekela ngoba isuqondene nawe nje. uPaul naye wedlula enhluphekweni. Nizomkhumbula uPaul ukuthi wakwakhandwa ngamatshe, bethi ufile, abazalwane bambunganyela bamthandazela, wavuka wangena emsebenzini ayobisela, waqhubeka washumayela. Kubizwa kuthiwa-ke umbhaphathiso wenhlupheko. Amabandla ala ngaze ngikhulumela kule. Amabandla la ezweni lakithi eSouth Africa asenenhlahla bona ukuthi angangeni kulonto enhlupheko. Yeah. Kodwa kufikela nalabo qwa. Yabo. Uthola ukuthi omunye uyazondwa, omunye uphathwa kabi, uyahlukunyezwa ngegama. Ngangathuka mina ukuzwa ukuthi leli gama lokuhlukumeza likhona eBhayibhelini. Alithola. Okay. Okusho ukuthi-ke ukubhabhadiswa kwehlukene igaba entathu. Kuya ngokuthi ubhabhadiswe ngaluphi uhlobo lokubhabhadiswa. Okay? Khona ubhabhadiso lokubhabhadiswa emanzini amaningi ucwilisi ujoliswe phansi. Futhi thina into engicela okunye ukudlula kuyona, futhi thina uma sibhabhadisi kathathu. Ongathi uJesu wafa kathathu. Thina sibhabhadisi sesimuntu simcwilisa sifike simcwilise one umbhaphathiso umkhiphe. 3 umbhaphathiso bese umkhiphe. Okwesithathu bese umbhaphathiso bese umkhiphe. No, asikwenzi nalokho. Sikholelwa ukuthi umuntu ubhabhadiswa kanye, cwiliswa kanye, ngoba uJesu wambelwa kwaba kanye, wafa uJesu kwaba kanye, wasiyavuka futhi kwaba kanye. Nahamba nami? Hamba nami. Hamba nathi. Hallelujah. Cela sifunde incwadi yezenzo 2 verse 38. Incwadi yezenzo 2 verse 38. Umuntu ke ofundisayo into mayisho kwesisikhathi uyigcizelela. Uzayiphinde. Kanti okay, ngicela umyeke. Uzendla isikhathi. Izenzo 2 verse 38. Isihloko sithi ukuphenduka nokubhabhathiswa. Yeah. Kwaba izinkulungwane ezintathu. Okay. uPetro wayesethi phendukani, yilowo nalowo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu, kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya Ongcwele. Okay. Ngokuba isithembiso nesenu nesabantwana benu. Verse 30. Verse 30. Ake starte verse 38 kuphela. Okay. Yeah. uPetro wayesethi phendukani, yilowo nalowo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu, kukho ukuthethelela kwezono zenu. Wayesethi uPetro? Phendukani. Yeah. Okay, kuba yilowo nalowo abhabhathiswe kukho egameni
likaJesu Kristu. Egameni likaJesu. Kukho ukuthethelela kwezono. Kukho ukuthethelelwa kwani? Kwezono. Abhabhadiswe kukho ukuthethelelwa kwezono. Akusikho ukuthi uma umuntu efakwe emanzini amaningi suke susinsila. No. Lo ndaba efakazela uPetro ethi kunesikho kususinsila. Kodwa ucela unembesa omhlophe phambi kaNkulunkulu. Ngamanye amazwi ukubhabhadiswa ukugcwaliseka kokulunga. Akusikho ukususa into ethile engcolisile. Kodwa usuke kugcwaliseka okushiwo izibhalo ukuthi bhabhadiswa ungene emanzini amaningi. Kukho ukuthethelelwa kwezono zakho. Kukho ukuthethelelwa kwezono zami. Ya. Uma ubhabhadiswa ke angithi manje uyesho ukuthi hayi ngoba esuka umuntu esusizona ugcwaliseka kukho ukuthethelelwa kwezono zakhe umuntu ngamunye ukuze afinyelele kulento elizothiwa ukuphelela. Ngoba mangabe umuntu eseyinikele bese gcina lapha khona okusilele okufuneka akwenze yini umbhaphathiso wamanzi amaningi. Ayiphinde le verse esedlule sisodlula. uPetro wayesethi phendukani lilowo nalowo abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Khona niyokwamukeliswa isiphiwo sikaMoya mase nibhabhadisiwe. Yabo khona lapho khona uMoya oNgcwele ngeke umlimite. Yes, ngeke. Niyazi ukuthi kwenzeka kwesikhathi omunye umuntu ehlelwe ngamandla kaMoya oNgcwele engakabhabhathizwa. Kodwa uMoya oNgcwele usheshe umhambele phambili. Yazi ukuthi yini lonto? Ichaza ukuthi lo mzalwane usuke evuleke kakhulu enhlizweni. Evule inhliziyo afika avuma izono zakhe. Obizwa kuthiwa kuyihlambululo. Engakayi emanzini amaningi. Kodwa uthola ukuthi ukhonzwa la usehlelwe ngamandla esipho sikaMoya oNgcwele. Okay. Ngicela sifunde isenzo 8 verse 37. Kuyezwakala basaba? Kuyezwakala. Sasho sa 8 verse 37. Isengambe kakhulu. Verse 37. Ake sibuyele ku 8 verse 36. Yeah. Ngiyazi sesahluke sisodwa leso. 8 verse 36. Afuna 8 verse 36. Kwathi besahamba endleleni bafika emanzini. Yeah. Umthelo wathi bheka naka amanzi. Walani ukuba ngibhaphathiswe na? Wathini umthelo? Bheka naka amanzi. Ake sikhulume kusho umthelo lo oshunyayezwe nguPhilip. Uyena oshoyo ukuthi kwalani ukuba ngibhaphathise ngoba naka amanzi. Ake sedlule kancane amabongo. Khona impendulo esifuna ukuyithola la. Yeah, no, 37. Yeah, 37. uPhilip wathi kuye, Aha.
uma ukholwa ngenhliziyo yonke kungenziwa. Nakho Waphendula wathi, ngiyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu. naso. Uyayizwa impendulo? Uma ukholwa ngenhliziyo yonke, waphendula umthena wathi ngiyakholwa Jesu Kristu. uJesu Kristu indodana kaNkulunkulu. Inqola yasiyama mhlawumbe la singafunda ngakho base behlela bobabili khona into ezonkulunkulu wasiyamcwilisa emanzini amaningi. Uthe usuka wangabe sambona uFilipi. Uthe bona akasimboni usethathwe amandla kaNkulunkulu amsa mhlawumbe kuloo ndawo ekade ishumela kuyona. Kuthiwa umthena wahamba ethokoza ngendlela yakhe ngoba sekugcwaliselunga ngoba kusho yena wathi ngiyakholwa ukuthi uJesu indodana kaNkulunkulu. Wasiyangena ke emanzini amaningi. Kunento angazi noma imfihlakalo kaNkulunkulu indaba yokubhaphathizwa komuntu okholwayo. Naye uyazizwa ukuthi ayikhona la engifike khona akade ngingafikile khona. Uyazizwa. Noma engeke echazele omunye kahle hle kodwa omunye uchaze. Athi ngizwa nje kukhona into egcwalisekile. Ngizwa nje kukhona into ebekade ikade ingenzeki isiyenzekile. Ila beqala khona kabani behlelwa khona ngamandla kaMoya Nxele sebebhaphathisiwe emanzini amaningi. Isahluko sika 8 verse 37 ake sifunde verse 37 ya. Esifundile. Okay, asiyeke lapha. Sesifunde khona. Asifunde incwadi kaMathewu. Incwadi kaMathewu. Yeah, okay. Incwadi kaMathewu 3 verse 13. Incwadi kaMathewu 3 verse 13. Matthew 3 verse 13. Khona uJesu evela eGalile wafika kuJohane eJordani ukuba azobhaphathiswa nguye. Yeah. Yebo uJohane wamalela wathi, yimi engiswela ukubhaphathiswa nguwe. Yazonke. Wena uza kimi na? Yimi engiswela ukubhaphathiswa nguwe. Kodwa wena uza kimi na? Niyaqonda ukuthi uJesu wena uJohane wayengafuni uthithwa izandla zikaJesu. Kodwa wayefuna ukube nguJesu ozoza kuye ezombhaphathisa. Lalela ke funda uqede usizwe ukuthi kuthiwa uJesu waphendula wathi kuye, vuma ngalokhu ngokuba usifanele ukugcwalisa kanjalo ukulunga konke. Okay. Khona wayesemvumele. Uthi ke uJesu vuma. Wanqotshwa uJohane ukuthi ethinta into ayisho Jesu uthi vuma ngoba kusifanele ukugcwaliseke ini ukulunga. Uyazi uJohane ukuthi njengoba ezoshumayela bese ebhaphathisa abantu. Okusho ukuthi abantu baqala bavume bese ababhaphathisa. Manje uJesu umtshela into ayaziyo ukuthi vuma gcwaliseke ukulunga. Okusho ukuthi wasiyavuma uJohane umfake emanzini amaningi. Ithi mayiqhubeka
gcina ku-16. uJesu esebhaphathisiwe wakhuphuka masinyane emanzini. Ya. Bheka izulu lavuleka. Ibambe lapho uNkulunkulu. uJesu wayesekhuphuka masinyane emanzini. Into elandela lapho kwenzeka isimanga. Izulu lavuleka. Izulu lavuleka. Ngabona umbono kaJehova. Angithi niyalizwa ukuthi kusho njalo. Akukho kunye kusho. Haleluya. Izulu lavuleka. Izulu lavuleka. Izulu lavuleka. Ngoba nakuwe nakini lavuleka. Umbhapathiso. Yazi mina uNkulunkulu ngabhaphathiswa ebusika amanzi ebanda ngale ndlela. Ngabhaphathiswa ebusika. Sasibabili futhi. Nomfana wakwaSulu omdala, abazifana noSulu omdala. Wabongamvuselela. Sabhaphathiswa naye emanzini ebanda kusebusika. Sabhaphathiswa futhi ubaba uyimba umfundisi osesekhosini. Ikhotha lokho nje ukuthi sabhaphathiswa emanzini ayebanda. Kodwa sangena. Nakuwe izulu lavuleka. Mhlawumbe emanzini amaningi. Ngoba khona into kade ungayazi osuyazi manje. Okay? Cela qeda nombhalo awuqhubeke. Izulu lavuleka. Wabona umoya kaNkulunkulu wehla njengejuba. Into yejuba nomoya ongcwele into eyodwa. Ijuba. Wenza nilazi ijuba. Qondene kahle. Noma qondene kahle. Sabe indlela engikhuluma ngayo. Ayike lokho. Ijuba umoya ogcwele, ijuba leli elinempaphe elinamaphiko. Ijuba leli linamaphiko elindizayo. Wabona ke uJesu wehlela phezu kwakhe umoya ongcwele njengejuba. Okay, so qedile ugcina ku-16. Ukuthi nje izulu lavuleka wabona umoya kaNkulunkulu ehla njengejuba eza phezu kwakhe. Bheka kwavela izwi ezulwini lithi, lo kuyindodana yami ethandekayo, ngithokozile ngayo. Uma usungena emanzini amaningi uNkulunkulu sikethokoza ezulwini. Sokhona ukujabula lapha ezulwini. Noma singaboniswa kodwa sokukhona ukuthokoza ngomuntu oyedwa engena emanzini. Kuyacaca ukuthi
uNkulunkulu angethokoza akathokozi mangabe umuntu egcine engangenile emanzini. Khona bake bacashe bathi ngeke emanzini ngiyasaba amanzi. Ngikhumbula umntwana kwenye indawo mangisahlala eSenkhephi. Ngithi wena njengoba usuyakholwa manje kufanele ungene emanzini amaningi. Ngiyasaba amanzi, ngiyasaba. Kodwa wagcina engenile emanzini. Wayefakwa yini lo? Mfake emanzini. Mamuntu esekholwa uyangena emanzini amaningi ugcwaliseke ukulunga ngokusho kwezwi likaNkulunkulu. Uthi-ke uNkulunkulu phezu kaJesu lona nithokozile naye. Lo thokozile naye. Uma inkosi yakwazi ukudlula emanzini amaningi kangakanani mina nawe? Okay, kufanele sikwenze, kufanele udlule emanzini amaningi. Kufanele ungene emanzini amaningi. Gcwaliseke ini ukulunga. Okay, sephela 16. Okay, ngicela ufunde kwabaseKolose besibili. Ncwadi yabaseKolose besibili sahluko sesibili verse ka 12. Verse ka 12. Yayithola? KwaMashu 2 verse Yeah. 12. Nimbelwe kanye naye nguMbhapathiso okungawo futhi navuswa kanye naye ngokukholwa ngamandla kaNkulunkulu owamvusayo kwabafileyo. Ngamandla kabani kaNkulunkulu amvusayo kwabafileyo. Ngiyakhumbula ngikhuluma ngokumbelwa. Ngiyakhumbula? Yeah. Nansi-ke la. Nimbelwe kanye nobani? Kanye nobani? Kanye noKristu. Ungakhohlwa ukuthi uma ungena emanzini amaningi usuke ulahla umuntu omdala. Ukhomula umuntu omdala onakele ngenkohliso bese haleluya bese yambelwa kanye noKristu. Niyazi ukuthi umzimba womuntu onakele ugcwele inkanuko, ugcwele ini, yabona umzimba. Noma kabani. Umzimba nje odalwe ngemvelo. Lo mzimba ugcwele inkanuko. Uzathi uNkulunkulu kwendawo kwenye izwi ukuthi usiyayisola ukuthi abantu badaleleni. Yena ayisola uNkulunkulu, uyisola ngesizathu sokuthi wabona ukuthi empilweni yomuntu mubi. Empilweni yomuntu mubi. Ingakho-ke thina-ke la ebandleni namanye amabandla angena kulokho akwenza lokho. Ayakholelwa ilento kuthiwa inhlambuluko. Mangabe sizongena thina emanzini sidlula enhlambulukweni. Uzisho wena ukuthi wake wenza ukuthi ngalesikhathi usuke ukhunjuzwa uNkulunkulu ekusize ukukhumbula ngoba uma umuntu ephendukile niyakhumbula ukhulunywa ngokuphenduka. Niyakhumbula uma umuntu ephendukile uyahlabeka enhliziyweni athi sehlabekile abesebona ukona kwakhe, abone ihlazo lakhe, abone izono azenzile, abone izono kade ephila kuzona ngesikhathi engakholwa. Ebese lithi-ke izwi kaNkulunkulu inkokhelo yesono ukufa. Inkokhelo yesono ukufa.
Ngakho-ke thina uma umuntu ezongena emanzini amaningi udlula lento kulento ebizothiwa ukuyihlambulula. Ukuyihlambulula. Usuke lapho uzisho ukuthi wena umubila wenze lokhu nalokhu nalokhu nalokhu. Awungeni emanzini ungazange wayenza inhlambuluko. Uma ungena emanzini ngiyedlula khona lokho. Uma ungena emanzini ungahlambulukile uyidalela inkinga wena, awudaleli thina inkinga. Okay. Umuntu ozongena emanzini kufanele adlule kulento okuthiwa inhlambuluko. Ukuyihlambulula, ukuyigeza maqondana nesimo nesimilo sakhe. Lesi similo soya ngaso emanzini amaningi. Lo mzimba ozoya ngawo emanzini amaningi. Kufanele uyihlambulula ngaphakathi enhlizweni, uyihlambulule nasezintweni zangaphandle. Yazi ukuthi uzothola umbuzo lapho, kodwa ngiyajabula. Ukuba umbuzo omuhle. Umuntu uyihlambulula ezintweni zangaphakathi nezangaphandle. Ukuze-ke abesiyongena emanzini amaningi. Kuyenzeka futhi umuntu esebhabhadisiwe emanzini amaningi kuvuke enye into, kuqubuke enye into. Abese kudinga abone umuntu omsizayo noma okhethele ukuthi amsize. Yesa. Athi ayinako kusele. Nakho kusele. Asekhuluma. Noma sekuye emanzini amaningi. Kahle impilo lena ebizwa kuthiwa ukuyihlambulula, impilo yawo wonke amkholwa noma kudala angene emanzini adlula qhubeka phela. Ongasho ukuthi impilo yabantu abasha kuphela. No, akunjalo. Hambe kanjalo. Impilo yabantu abadala, sebadala ngeminyaka. Niyazi ukuthi kuyakuthi umuntu emdala avesa likhwibishi nangithola esedonsa izinto ayiphume kuzo. Kodwa semdala inyama noma impilo yomzimba ngokwenkanuko ayisho ukuthi umdala. Ayisho ukuthi umuntu omdala. Kodwa nje ifikela qatha. Ayifika ngamaphupho. Lokho kungcola kwamaphupho ufike khuluma nguMbhapathiso. Awungeza ngene lapho, khuluma nguMbhapathiso. Amen. Ngicela ukuthi uyifunde le verse sizwa ngasekugcineni. Verse 10, verse 12. Verse 12, yes. Verse 12 ngoba sekholisa uthupha. Nimbelwe kanye naye nguMbhapathiso. Nimbelwe kanye naye ngani? nguMbhapathiso. Yabona? Umbelwe kanye naye. Okusho ukuthi ucwiliswe kanye nawe watshawa phansi. Wavuka kanye naye phileni okunjani okusha. Okungawo futhi navuswa kanye naye. Naso okungawo futhi nenzwa njani navuswa. Ilokho enqedwe ukukhuluma. Okungawo uMbhapathiso nenzwa njani navuswa kanye naye. Akumnandi ukuphila noKristu.
kumnandi ukuphila kuKristu. Hallelujah. Yes, kumnandi. Uma usuphaphadisiwe ukuziqonda ukuthi ngivusiwe kanye naye. Ngiphila impilo emnandi yokuvuswa kanye naye. Ukuze ngiphile empilweni okusha. Siqedile. Ngokukholwa ngamandla kaNkulunkulu omvusa kwabafileyo. Ngokholwa ngamandla kaNkulunkulu omvusa uJesu kwabafileyo. Nawe uvuswa ngamandla kaKristu, uNkulunkulu amvusa kwabafileyo. Uphila impilo emnandi yokuvuswa kanye noKristu. Sikhuluma ngoMbhapathiso. Amen. Ncwadi kaMathewu 28 verse 19. Ncwadi kaEfeso 8 verse 12. Ncwadi kaBaseRoma 6 verse 4. Verse 28 verse 19. Matthew 28 verse 19. Mageba lo. Ngicela ukukhuluma naye umtshele ukuthi ngisephakathi nendawo nenkonzo. Matthew 28 verse 19. Yes. Ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi. Nibabhaphathise egameni likaYise lendodana nelikaMoya omngcwele. Niyayizwa le ncwadi bazalwane. Ithini? Ngalokho hambani nenze Nenze zonke izizwe abafundi. kusho ukuthini lo? Kusho ukuthi hambani nenze izizwe zonke ukuthi abantu bafundiswe. Ngoba emva kokuthi umuntu esekholwa uyakudinga ukufundiswa. Okay? Abesethini ke uJesu? Nibabhaphathise Okay. egameni likaYise. Nibabhaphathise egameni asibaleke. likaYise nelendodana nelikaMoya omngcwele. Yes. Qedini incwadi. Okay. Umuntu ubhaphathizwa ngokwembhalo. Umuntu ubhaphathizwa egameni likaYise nelendodana nelikaMoya omngcwele. Ubunye lobo bobuNkulunkulu. Ufuna ukuthini? Yes. Ngakho ke lento ayifuneki yahlukaniswe okungathi khona omunye uNkulunkulu khona omunye. No, akunjalo ngokwemibhalo. Into ehlangene. Futhi lento iyangena kulento kuthiwa isifundiso. Isifundiso thina esikholelwa kusona ilesi. Ezinye inkolo zisindisiwe sinjalo kodwa zikholela kwezinye imfundiso. Kodwa imvamisa yabantu abaphendukile ushunywa ivangeli ngensindiso ngoJesu bahambisana nalesi sifundiso. Bathi uma bebhaphathisa bathi sibhaphathisa egameni. Akushiwo ukuthi simbhaphathise emagameni amathathu. Hayi. No. Ubhaphathizwa egameni likaYise nelendodana nelikaMoya omngcwele. Sokuphelile njalo. Sefakwe emanzini. Hayi emagameni amathathu. Ongathi uNkulunkulu uhlukene. No. uNkulunkulu munye.
uNkulunkulu uyise, uNkulunkulu indodana, uNkulunkulu umoya omngcwele. Aha. Angithi nawe wabhaphathisa kanjani? Uthi wabhaphathisa kanjani? Wathi yes. Njalo. Okay. Ncwadi yeSenzo 8 verse 12. Sifundile? Oh, Isenzo 8 verse 12. Sorry. Isenzo 8 verse 12. Yeah. Kepha bathi ukuba bakhohlwe nguFilipu eshumayela ivangeli. Bese njani? Kepha bathi ukuba bakholwe. Yes. nguFilipu eshumayela ivangeli ngombuso kaNkulunkulu. Nangegama likaJesu Kristu babhaphathiswa abesilisa nabesifazane. Yes. Akubhaphathiswa amadoda kuphela, akubhaphathiswa abesifazane kuphela, babhaphathiswa abesilisa nabesifazane. Lapho sebekholwa inkosi uJesu ukushumayela kukaBani? kaFilipu. Akugcinanga ngomthetho kuphela ukubhaphathiswa, kodwa kwaqhubeka ngenxa yokushunyelwa kwevangeli. Ngeke kuphele nakuthina, ngeke kuphele, kuyophela kuyonqamuka ngokubuya kwenkosi. Kufana nami kufana nesakramente elibizwa kuthiwa isidlo, ngoba kuyahambisana isidlo nombhaphathiso. Lezinto ziyonqamuka mhlaba kuya inkosi uJesu. Kuyoma izinto ke la, ngoba usefikile okuyena ofanele athathe over. Kuthiwa yosiseva inkosi la phezulu emkhathini. Mangabe uJesu waseva abapostoli ezobulawa, nathi inkosi iyosiseva phezulu emkhathini, iseva ngani? Ngesidlo. Lento umbhaphathiso iyophela mhla ubuya uJesu, kodwa ngakabuyi izoqhubeka yenziwe. Khona izwi elikhuluma ngokuthi uma inkosi ivuma siyokwenza lokho. Umbhaphathiso nokhuluma ngabafileyo siyokwenza inkosi ivuma, kodwa siyona into singama ngayo. Baby. Jule izinto kaNkulunkulu mntakamthimkhulu, zijule ngalendlela ukuthi ngeke uyiqombe ngomqondo wenyama, ngeke uyiqonde ngamehlo enhliziyo yenyama, no, kodwa uyiqonda uyibambe, uziphile, ufinyelele kulo ngxele. Okay, cela sifunde waseRoma incwadi yokugcina ke bazalwane, bese ngiyahlala phansi. Roma 6 verse 4. Roma 6 verse 4. Roma 6 verse 4. Yeah. Ngakho sevelwa naye ngokubhaphathizelwa kukho ukufa
ukuba njengalokho uKristu wavuswa kwabafileyo ngenkazimulo kayise Yeah. kanjalo nathi sihambe ekuphileni okusha. Senzwa njani? Sempelwa kanye naye. Ukuze ngokubhaphathiselwa kukho ukufa. Ukuba njengalokho uKristu wavuswa kwabafileyo ngenkazimulo kayise kanjalo nathi sihambe ekuphileni okusha. Kanjalo nathi sihambe ekuphileni okusha. Kanjalo nathi sihambe ekuphileni okusha. Kodwa sedlule kuphi? Umbhapathisweni ngamandla okufa savuswa ukuze sihambe ekuphileni okusha. Yayivala. Ngiyathanda ukumbona Siyabonga Jesu. Singayaphi sisuke kuwe ngoba mawuzophila kuwe. Alukho esingakwenza ngaphandle kwakho. Siyenda ngaphandle kwakho asilutho. Ngaphandle kwakho asikho ndawo. Baba sibuyela kuwe. Siyatoba siyazehlisa qondo wethu aqonde lokhu abaqondayo baqonda ngemfihlakalo ngoba umqondo uguquliwe noshintshiwe. Jesu yamphula na umbhapathiso uthulile wamphule challenge isizwe amandla kamoya ongcwele nangegama likaJesu. Jesus. namhlanje bakufundisa kufanele